Umshikashi esinawo nensuku zonke mazivuka ukuthi siqiniseke ukuthi abantu bayayithola impendulo nakuba singathi-ke abantu abathathele lezi zinto esike sizisho kuphela. You still have that obligation kuwe na ukuthi uphinde ubuze nakwabanye abantu noma you can visit other channel uma ekhona so that you gather information ngaleli phupho lelo uyihlanganise bese ukuthi I know le phupho leli ubani uthe ubani wathi ayisho ukuthi okuyiko lokho yabona. So namhlanje ngasibheke la udaba mina-ke nguphasoningi isibheka la udaba lamaphupho la so usho ukuthi la kunomunye nje umlandeli nakhona la uzonke kwamaseke ukuthi-ke uphuphe la kushona-ke ilanga yabona-ke ilanga lishona uma kushona ilanga yini ukushona kwelanga ukusithela kwelanga ngezingisi bazothi i-sunset when the sun is setting. Yeah, when the sun set or when the sun is setting, yeah, it's sunset ukushona kwelanga. Yeah, so kunjalo. So la number one uma uphupha la ilanga kuwuphawu esetshenziswa njalo kakhulu malishona ilanga ngoba lokho kusho ukuthi ungalindela isikhathi esibi esinzima nosizi noma kungabe ungidlula komunye umuntu emhlabeni. uGenesis 15:12 futhi nekwathi ngokushona kwelanga ubuthongo obunzima bamehlelo Abraham bheka washaywa luvalo lobumnyama obukhulu. Kanti ngokaJohane 12:35 hambani nise nokukhanya ukuze ubumnyama bunganehlele. Ohambe bomnyameni akazi ukuthi uyangaphi. Nise nokukhanya kholwani ngokukhanya ukuze libe ngabantwana bokukhanya. So number 2 kenzeka futhi uphupha la ilanga kube uPaul uma lishona ilanga lokho kusho ukuthi-ke lingakhomba ukusuka kwenkazimulo kuwe noma ukuqhela nokuflathelwa uNkulunkulu. Amobo 84:11 ngokuba uJehova uNkulunkulu uyilanga nesihlangu. 3 abanye bayibheka nje lento maphupha futhi ilanga kuwuPaul ubi uma lishona ilanga. Lokho ngabe kukhomba ukuthi lindele ilingo ezinzima noma ke izivinye ezinkulu ngenxa yolaka likaNkulunkulu. uHezekiel 32:7 lapho ngikucisha ngiyakusibekela izulu ngenze emnyama iziganyezi ngimboze ilanga ngefu inyanga ingakhanyisi ukukhanya kwayo. So number 4 kuyenzeka futhi ngisikele uphupha la ilanga kuba uPaul uMashona ongabe lichaze nje kwabanye ukuflathelwa isidalwa sakhe. Abanye abantu bathatha ukusithela kwelanga nje ukuflathelwa isidalwa, abanye ukuflathelwa inkosi lesuke beyikhonza ngisho ukuthi inkosi esuke beyikhonza yabona noma sibe bebukela kuyo. So yiloko esingakusho ngokushona kwelanga yabona. Siyabonga. Be blessed.